lento yenzayo soyangibalekela manje. Sanibonani. Niyaphila kodwa. Angazi wayikhethwe mina, angazi noma ukufika kuqala okwenze ukuthi bangikhethe. Kodwa ke silana namhlanje angazi noma kufanele ngisibela. Futhi naye uNkulunkulu angazi noma uneshow yini ukuthi bekufanele asibeke la. Kuyaye kuthiwe ukufa kwesosha ukwanda kweyibha. Kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo. Ngoba ukufa kwaleli sosha elifile kusho ukuthi namathuba okwehluleka empilweni asemaningi. Lana mhlawumbe angakhuluma abantu bakhulume. Ani mhlawumbe abantu abangayazi ukuthi ingakanani ilosi eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku. uStebi bekuyi-superstar. uStebi ubebaluleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa u-online song. Umuntu owafika nento ka-online eyi-introducer kuthina njengamaciko kaMaskandi uStebi. Njengamanje uthi ma unengoma une-album esebenzayo kuthiwe enzi one man show. Umuntu owasiqale into yama-one man show wasikhombisa ukuthi iyagcwaliswa ivenue ukuze abantu beze kuwena wedwa bazocula nawe 4 hours uStebi. Okusho ukuthi njengoba kulimela uStebi njengamanje sifana nabantu abalinyalele uMessi beyodlala ifinal. Ngoba angisho ukuthi imiqondo yethu asiyithembi, kodwa mhlambe kunezinto kuzoba nzima ukuthi sizenze noma siyiqale yena benaso isibindi sokuyiqala. Mina ngumuntu encane nje, ngina 7 years ngicula, ngisaba ngisho kuthiwa ngizoyoperforma la ngiqashwe khona. Ngaphi-ke sekuzothiwa ngizovele ngisukele abantu nje ukuthi ngiqasha nansi i-ICC ukuthi abantu bazosabina bebonke. Kodwa uStebi nesibindi sakhe nokukholelwa emsebenzini wakhe ukwenzile lokho and wakwenza kwayimpumelelo iminyaka ilandelayo. So ngalokho ngifuna ukuthi uStebi lungayeki ukumcelebrate futhi ungazizwa sengathi mhlawumbe ukhona into wrong oyenzayo uma ucelebrate uStebi. Uma ucelebrate uStebi ucelebrate umuntu okucelebrate ngoba umuntu okwenzile empilweni ukuthi abize abantu athozane ngizomcelebrate unyaka nonyaka. uStebi ubengengqela ukubeka i-date ngomhla ka-30 November abese release i-album ngomhla ka-29. Afike lapha ePlayhouse seniyicula nonke ingoma entsha ngoba ubekholelwa kakhulu emsebenzini wakhe. Thina njengabaculi noma njengabafowabo silahlekelwe kakhulu ngoba ubefana nomuntu obefika ayozwa amanzi ngobhoko umessage ukuthi hayi kuyangeneka la ebese silandele emva kwakhe siyongena khona sonke. uStebi-ke ngikhulule naye ngadlala nasebholeni. uStebi behleze namakhokha amasha igame negame, kodwa futhi egemini ubengawudlali no-5 minutes. Mebuye ukuyothenga amakhokho athi hayi bafana ngiphethe imbese emisha, bekuyigama-ke abebiza ngala makhokho abo ukuthi amakhokho ami imbese. So sonke bese size sithi masinamakhokho amasha sithi sinembese, uyabo, ngoba indlela ngasebrazil ayivele lo 2 minutes bekwagijima waya le wabuya
sigcina uthando sibona kusicela imali engasekho nimbonisile lona esaphila sengathi ningaqhubeka njalo njengoba uStebe akwazi ukuthola into ka-online wayiveza ukuthi ibe khona umsebenzi wakho uhleli online forever angeke uzisuke ngibonile ukuthi kunama-complaint katsheni athi kukhona iy'ngoma noma ama-albhamu angekho ku-YouTube ngizocela ukuthi nisenze isiqiniseko sokuthi ayabuyela ayavela ebese senze isiqiniseko sokuthi uStebe simdlala everyday ngoba angeke sasenzele omunye umsebenzi kodwa lo osele awuphile uphinde inguna phakathi angifuni ukukhuluma ngokwelanga laSathane ngoba angithandi ukukhalela ngifuna nje ukukhuluma ngoStebe njengomculi sibonge ithuba asiphe lona njengabafowabo sibonge uthando asiphe lona njengabafowabo sibonge uthando nani njengomphakathi enimnikeze lona siphinde sibonge umndeni Gatsheni Dlamini ngokusiboleka uStebe ukuthi anqamule amazwe ubusuku nemini ehamba eyojabulisa lezi intombi zabantu nomphefumulo wakhe futhi ophumele la abe sendleleni khona eyojabulisa intombi zabantu ebese ke ngiyabonga kakhulu ngihlele ngeza